uma impilo yomuntu isizohlangana usathane ukhuphula ispeed kakhulu. Uma impilo yakho sekuzokwenzeka izinto uNkulunkulu esezokhambela, usathane wenza sure ukuthi ukhuphula naye ezakhe izimpi. Kufana nomuntu wesifazane uma kakuwukuthi ukumalepa pain noma ukhulelwe, ngalesikhathi esaxukuza esahamba enyangeni yokuqala ubuhlungu bakhona abufani noma enyanga yesibili, kanti ubuhlungu benyanga yesibili abufani nenyanga ka7 month, kanti u7 month baba abufani nenyanga ka9 month. Ngamanye amazwi uma kukhona izinto ezizayo empilweni yomuntu ezi-achievement, ipain yangokukhuphuka. The more empilweni yakho kuza impumelelo yakho, kodwa kuya ngokuthi ubona ngokuthi usathane akhuphule istandard sobuhlungu acindezele ngapho.